Bonisanda somuntu othanda ukhuzana. Awuthi ayekho bayaya. Ayekho bayaya. Phambili khuma phambili. What's the DJ? Oh, before mano. Sekhohliwe. Angilalanga bafowethu. Ngoba bengifuna ukuvuka ngizobona mina. Ngoba umthetho befuna bengilele kodwa ngathi hayi ngeke ngilale ngoba nani niyangidinga. Angibongeke iqembu lentathu ukuthi likwazi ukuthi lithi woza nangapho phezulu iCarnival City akithi. Ayocula live akithi. Angalala sengilapha akithi. Ngiyabonga kakhulu, ngiyathanda kakhulu neza. Woza DJ.